Ngathi ngakulonde busisa sibheka nje udaba lwamabhubhu njengenjwayelo isicelo ezokubalekile isicelo ezokufanele subscribe like become a member yale channel igama kuPastor Ningi noSipho Mdletshe uthi ngicela kungilekelele ngiphuphela ngibona ngamagaga enkukhu ngesikhathi engilele manje liyangidida ke leli phupho ngiyabonga so esingakusho la nanandi iphupho ukuthi asibalule lokho ukuthi uma uphupha amasimba enkukhu sicela nje ngopholisha kakhulu uma egcweleke ihoko lapha ngasho ukuthi lindela isimo senhlanhla inala enkulu kakhulu ke okwenzayo number 2 ekunye singakubalula ukuthi uphupha amasimba enkukhu upholisha futhi uma uzibona zwakaka ke lungasho nje mhlawumbe inhlanzeko noma ubumsulwa kwesinye isikhathi bomsamo wakho noma nje besimo sempilo yakho nanokuthi ke ungalindela la ukuthola mhlawumbe impahla ulindele ukuthola umklomelo umhlomulo ingcebo noma ukunotha ngendlela ke ebabazekayo esikhathini esizayo eseduzane number 3 singathi uphupha amasimba enkukhu kuPauluhle uma uwacosha ukuthi awacosha phansi noma yabutha ngesandla sakho lokho kungaphinde kusho mhlawumbe usukuzothola isimo sempahla noma into eyimpahla noma ke into eyimali ngenxa ke yokusebenza nje kwakho singasho futhi ukuthi number 4 uma uphupha futhi amasimba enkukhu kuPauluhle uma egcwele umzimba wakho mhlawumbe uzibona ngathi unawo nje emzimbeni lokho kungaphinde kusho mhlawumbe uzoba nenhlanhla noma sekuzoba namathuba amahle amaningi emkhakheni okuwona njengamanje number 5 futhi uma kungenzeka uphupha amasimba enkukhu uPauluhle uma egcwele igceke ngathi uyabona mhlawumbe agcwele igceke nalokho kungaphinde kuyisho nje into eyinhlanhla lokubusiseka komuzi wakho noma kwalowo muzi loyo nalokuthi mhlawumbe ngenze kokhokho bakho babe abantu ababekhomba ke ngophakathi ngenzeka futhi bafuna ukubisela leyo lento eyincebo noma lento ukukhomba ngophakathi nakuwe number 6 uma uphupha futhi amasimba enkukhu upha usitshela nje ngolubi uma uwadla amasimba enkukhu ngoba lokhu sekungasho kwesichitho nanokuthi mhlawumbe ungasuxabani nabanye abantu ngenxa ke mhlawumbe yenzuzo noma ngenxa yete incebo noma ngenxa into eyifa lakho kumele ngabe usingatha ke ngemfanelo noma ngendlela efanele yabona azivali ngokuthi ke number 7 uma ungenzeka futhi uphupha amasimba enkukhu kupha ulubi uma ekulahlekela noma echitheka sisho kanje ukuthi lahlekela umuntu waphetha chitheka losho ukuthi ungenza ukuzolahlekelwa into eyimali uzolahlekelwa into eyinzuzo uzolahlekelwa into umhlomulo wakho sabo isibheka la into amasimba enkukhu ukuthi angasho ukuthini uma waphupha uNkulunkulu akakulonde ngizokubalekela ngizokufanele subscribe like le video ngaphinde ubeke ilunga la le channel lokho kungasithokoza kakhulu uNkulunkulu akakulonde Siweni phansi lematulu, kulela kuyo Jesu.